Sanibona bafowethu niyaphila. Uphungalenja lona ke odume kakhulu umhlaba wonke ngelika Gejas. Isitudla sendoda sithunde siyafafaza nomtshelo kwani bafazi banike inkunzi yempongolo. Seyileso sandla somntwana makonofela kuyale lesinqa sesitudla isana mshado izinjabi yephepho moyile bangimbeleko noma kufika kuyahlekwa nganza kwethu. Ngihamba labafowethu lana ngeke ngimdalule lona kodwa umfowethu. Ngo. Nesendeni. Sila eGoli la sikhona. Sine guest yethu lapha sizozwa ngayo igama ukuthi ubani nokuthi kugephi lana. Sifuna ukukhuluma ngempilo yasemgwaqeni. Impilo yokuphanta, impilo yokuhlupheka, impilo yomuntu omnyama exhashazwa abelungu ngayo yonke into ekhona, yebo. Kunezinto enganza kwethu esithi mase singene kuzona singakwazi ukuphuma kuzo ezifana nokubhema, ezifana nokubulala abantu, ezifana nje nezinto eziningi ezenzekayo emhlabeni. Mfowethu sawubona. Sawubona. Uyaphila mnewethu? Isikhona. Ubani lo? Mfowethu igama ubani? Bingelela nje abalandeli. Hayi sanibonani lapho njani right? Hayi nami ngiyaphila. Igama lami nguMelusi okwamavuso isibongo. Kukuphi la sikhona Melusi Mavuso? La sikhona kusebumnandini. Okay, ikuphi mnandini? Ilokishi elikuphi? Isithephisong, futhi Thephisong West. Okay, eGoli. La eGoli eKagiso. eKagiso. Sibonga kakhulu mfowethu kuba nawe nje ohlelweni namhlanje. Uhlelo ke mfowethu sifuna nisichazele kabanzi, sifuna usichazele kabanzi ngempilo yakho. Yeyizwa le nto. Sifuna usichazele kabanzi ngama challenges obhekana nawo empilweni ukuthi wena uphila yipi impilo, yini uphile kanjalo kwasukaphi kwayapi. So ngicabanga ukuthi njengamanje awuthathe leli thuba usitshela ukuthi uphila yipi impilo kahle kahle njengoba ubona silana nje elakho lethuba ngakhuluma kuze kusimutha. You understand? Yeah. But uphila impilo la eThephisong eKagiso ebumnandini. Ayisho mina mputwa impilo engiphila engibize nangempilo yabo. Yeah. Futhi ayikho, futhi angiphili nabantu. Yeah. Phila ngiwani. Okay. Futhi nayithi banokuhlala nje isikhathi bangangiboni. Bangazi nokuthi ngikuphi. Futhi nje mina ngiphilela nje ukuphandela ukubhema. Mangiphandela ukubhema nje right ngoba mangabhemanga yo. Mangibona abanye abantu ba right nje banormal ngami ngifuna ukufana nabo ngapha mina ngiyagula. Kumele ngiyophanda ngibhema. So wena ubhemani yini lo ebhemani? Mina ngibhema iNyaope. Ubhema iNyaope. Nithola phi? Sithenga khona la lokushini bakhona abantu abethengisa. Okay. Umali mhlawumbe. Khona 30 rand, khona 25, ne 20. Okay. So wena ukuze ube right udinga ukuthi ubheme mhlawumbe into engakanani? Ekseni mangivuka, mina ngibheme boma 2 to 3 amabheka. Yabo ifa wekho ngibamba umoya ngalelo liwani ngiyophanda manje. Mina ngibheme boma 2 3. Ngibheme 3 kani ngizothenga. Okay, ngifuna umphakamisele kancane izwi. Ngoba la esikhona ngithe bona ukuthi kunabantu bayixoxela ukuthi ngivale futhi la. So umubheme kanjalo uba right usuku lonke umubheme ekseni. Futhi usuke ngenzela for leyo period of time le yasekuseni. Once nje kwaba kwashaya 12 mina ngibheme futhi. Ngoba mangabhema izoqala into le. Futhi angifuni ukuthi iqale. Ngifuna ukuyizwa nakancane. So ngihlala ngibhemile in advance ukuthi ngayizwa. Uzwana umuntu? Futhi ngiyagula. Umzimba wami uyasha. Ugodole same time. Ngiyaloka ama joint, ngakhathala ngathi ngahlala phansi, ngiyahlanza. Futhi umzimba malfunction nje. Malfunction, ama temperature amaningi esikhathi esi1. Pain. Uzwe ezinye izinto, toilet, yonke into ngesikhathi esi1. Manje lokho yikho kwenza ukuthi ugcine ubone ukuthi kumele ubheme. And manje uma ungabhemanga uyagula. Wangena kanjani kulento? Shoot into le ngicala kanjani njengabonsanga ngoso. Ngithola ustotu nje ngithola. Nabangani bami. Sithenge sibophi izwa lento le njani yo lento le so. Ayisigcine sisibhema kakhulu manje every day sayithola. Yeah. And manje lento le once wayibhema isikhathi eside once waba hooked kuyo. Waba addicted. Yes. Akusu crave kuphela. Uthi ngiyahalela ngathi ngayibhema mara yanginane next ngilala.
ngeke ulale. Never mina enze sure ukuthi uyayithola ukuthi uzolala before itholanga ngeke akulaleki next ngeke ulale akudleki so ujwayele ukuthi next ngeke udle ujwayele ukuthi before ngenza yonke into kumele ngibhema mangabhemanga wenza next awucabanga ngathi sebenza la upende lonke le charity lelo wenzeni ukutshela mangabhema ngayenza fast mangabhemanga so uma ubhemile lento uyizwa kanjani umzimba wakho ufunctiona kanjani uma ubhemile shuthi kula uba normal khona shuthi mangicala ekseni ngibhema boma leyo 3-4 uba normal ngifana na wonke umuntu if ngifuna ukudakwa kumele ngiede more so uma ungabhemile kusho ukuthi wena awukho normal next nenqondo ngicabanga straight shuthi noma utshela into important kumele kenzakala leso songitshela uzoza ngizokuthola kumele ngiqale ngoba manga nalapha ngeke ngibe productive zophela inhliziyo shuthi useless uthi ngiyele so lento usuneminyaka emingaka uyibhema nesikhathi singana na 8 years 8 years uyibhema 9 years uyibhema uyiqale nini ngoba isafunda isikole shube ngenza grade 7 8 ufike emabanga angakanani esikoleni grade 11 okay uyekiswa yiyo lento yini bekwenza ukuthi uyeke isikole ibisezanja bekwenzeka kanjani ekutheni ugcina ukhwitha isikole ubona ungcono ugxilela futhi makumele ngesikoleni kumele ngibe nento yokubhema ekseni kumele ngibheme ukuthi esikoleni ngibe right ngikwazi ukufunda mangabhemanga kufana nokuthi angikho esikoleni yena manje mangisesikoleni ukuqala ngicherry nginanix anginamali ngithola yithi imali ngathi ngayiphanda khona esikoleni sengicala ngibheka imali zabantu into zabantu ngathi ngitshontsha ini ukuthi ngiyamjumpe ngiyobhema ngibuye manje ngicina ngibona amanye amalanga ayakukhoneki nokuthi ngiye mangicala ngithi ngiyophanda into yokubhema sekulate 9-10 sengilovisha ukuthi amalanga amokulova swamaningi mawoningi ama-in into eningi nje gcina bangitshela wena uyaxoshwa bangixosha esinye isikolo mangibhalisela kuso une-referral letter reference ukuthi lo muntu njani bayashutile umuntu lo so bathi angeke bakhona ukungithatha mama makabuzo wayedai i-record lakhe alikho right futhi masimthatha kuzobe kuyi-risk uzobambisa thina lo mthwalo lo bekabambise ngayo so wena uhlala phi njengamanje uhlala la extension 13 angasegroundini kumekhaya uhlala kulo yebo manje bathini ekhaya khaya bakaphathekanga kahle bafuna ngeke bangibuza ukuthi ngeke kanini ngoba bayazi ukuthi bona bakhona ukukuphusha ukuthi uyeke mara ubuye ubheme futhi shuthi kahle uwe ungakabi right ungakakhulumi nenhliziyo ungakathi seng-enough manje yini wena ongayenza ukuze uyeke ngicabanga shuthi mina manje bhuti wami ngidinga i-chance nje ukuthi maybe like ngibe away from la lokushini ngithole maybe like medication ukuthi njengama-rehab medication ukuthi ngingafeel i-pain nani mayisephumile systemini yami ngiyibuyisele ngoba ngizwile sengine-decade manje ngibhema into engibhekene nazo ngenxa yayo mangibheka zonke ngenxa yayo zonke mapha ama-challenges obhekana nawo nje empilweni ijele bengalazi ngilazi ngenxa yayo ijele bengalazi total ngingayenzi into ezongifaka ijele mara ngithe mangibhema yona lento ngikutshela yona ukuthi ngiqala ngibona into zabantu ukuthi manje le ngangibhemisa le ngangenzani kula senginama-case khona sengiyaboshwa mayithi ngiyabheka ukuthi bengiphandelani bengaphandeli ukuthi ngithenge impuphu or iteki or ini bengifuna lento ngibona lapho ukuthi 90 ngenzisa lento 90 ngiyekisa isikolo 90 zonke nje into engibhekene nazo i-reason yiyo zonke manje awusho usungena ngakajele 3 times ungena ejele ngayo lento ngihlala isikhathi so maybe ngibambe maybe shop emall ngitshonje shop 15 or umuntu ngimthathile imali wangibophisa for yona ukuthi ngiyezwa ngiyagula ngifuna ukufana nabanye abantwana manje ngoba ngeke ngikwazi ukuthi maybe ngayosebenza or ngifuna manje ile manje ngi-active manje umuntu engimaziyo ngimcele mangangicishe nge-grapes or something bese ngiyobhema ngicela ukubhema khaya ngizisona t-shirt mangihlangana naye ngathi ngaphandle ngiyibuyise bengafuni kahle angifuni namanje
naye ngamtshela ukuthi lento leyange ngeke understand ngimthathele imali egcineni uzogcina yenza lena afuna ukuyenza noma ngathi makancane ngizoyiphanda ngokubhadala sometimes kuhlangana yokubhema kuphela ubona ngathi ngimenza islim lento leyangichazekanga ukuthi lo ngimthathele lo ini yazola manje ngimbona ngathi ngayijobhela sangona hayi ukuthi ngiyamsaba yini mara nginamahloni walento yenzile engafuni ukuyenza ngenziswa ilento yangiphusha maqabanga ukuthi ebusuku kuzobe kuthulile uyi1 umamela amanye amapeni ngabekezeli ungenza noma yini uzothole lento ukuthi nje makuvela ilanga uyithole ngoba manje sekusebusuku nalabantu abayithengisa abalele kuzomela ngiyozama ukuthi makuvela ilanga ngiyithole ngoba makuzovela ilanga nginganayo challenge banzi inkinga manje ejele ubuthi umufika uhlala isikhathi singanani oqala ngahlala 1 year 8 months ejele 1 year 8 months wesithunga ngahlala 3 years wesithunga ngahlala 6 months etrial ngaphuma wes3 ulangiqina khona lapho bengiboshelwe yona ukuthi bangithole ngayo nyawo ngahlala 6 months ngaphuma manje akukusizi yini wena ukuboshwa ngoba ejele ngicabanga ukuthi uyithola ikhona yini ejele mangiboshwe ne ejele ikhona mangiboshwe mangifika ejele ngifika ngithola abanye abantu engibaziyo ukuthi basabhema lapha mangifika ngiyagula nayi lento bayiphethe ngona kahle ukuthi zolongo so nawo batayenda ngeke kube so bami sengiyabhema singizizwa ngiright amalongo wahamba vele yasabhema uyawaya akhona uba right uba kahle uba muhle ngoba udlivalelekile endaweni ewana ubonakali noma uphuma abantu bathi manje sakubona usabhema kanti usagula vele uthi vele angisabhemi kanti uyazazi uyabhema yasifihla uyakutha uyothenga wenzani usifihlela abantu uma uhlala ejele khona uhlala khona 2 uhlala khona 3 years khona uhlala khona 1 year nento ubugwetshiwe noma uyitrial la ngihlala khona 1 year bengitrial 1 year 8 months yonke ngingene ngeEurope le is2 bekuyi-deft yase Cleo in la Krugerstop president hype deft yangikweba iyo nginikeza 3 years ngayedevon eMpumalanga les 3 bangithole ngayo iNyaope ngikuyithenga bafika ngithatha ngahlala 6 months azangikwesha kisile khona phela shuthi lokho bamele evidence lama drugs bayoyisele ukuthi babone yini iwe how much in bazongweba ngento abayibonayo azange sisabuye wathatha isikhathi ukuthi sibuye azange bazahambisa amaphoyisa or something udedengu nje babo wahlala 6 months after those 6 months magistrate wathi lo muntu dala sejele into le yayibuye mina yami waphuma ngifuna uphakamisiza uma ukhuluma so mfowethu manje uneminyaka emingaki manje ngina 28 ngibamba 29 ngi11 October uzalwe 1995 unabo abantwana uyona ungakana una 6 umthole nini umthole 6 years back so yena uyazini ukuthi ubaba kulesimo uyabhema akazi ukuphi yena umntana ukhona uhlala nomama wakhe mfana mfana manje wena how do you feel uma ubona ingane yakho kuleso simo into engibhemisa wese ukuthi ngifuna ukukhohlwa kancane futhi mangicabanga ngayo le nto ngicabanga ngayo ngingasitophi ngene mangabhema nje ngikhohlwa ngabhema ngikhohlwa ngicela ngivule amehlo reality unise nonke noma wengane senahlukana mawengane ushadile ushadile sina uma futhi 1 year 6 months hlukene wathola umuntu after maybe unyaka uyabona kodwa ukuthi lento iyakulimaza so wena mangathiwa njengamanje ukhona umuntu obukele la njengamanje ngiyazi baningi abantu abazolana nawe baningi abantu kunabantu sinabantu abanesineke manje nesihawu you understand nami ngiyacela ukuthi ke kube khona usizo olufunayo yiluphi usizo mangathiwa umuntu ufuna ukusiza ungacela luphi usizo mhlawumbe futhi ngicela usizo ukuthi
ngisizeke ngokuyiyeka ne mangicela ukusizeka mangiphuma ngithola into engizoyenza like noma ngasumsebenzi ngihole mara something engizoyenza if akusumsebenzi ngingahlali lokushini ngokuhlala kwami lokushini nabe itrigger enkulu iyona into eyi-challenge kakhulu le ngenzi nix hleli nje endlini nje wenzi nix ngiphumile estradeni nakhona kuyabhola uthi ubani igama ngumelusi wamavuso uyakhala ke bafowethu umfowethu uthi ucela usizo yilokho kade ngikusho ngithi mina makuukuthi sengize nomfowethu la uyalichaza udaba lwakhe ngiyengithanda ukuthi makuukuthi yamsiza maybe umisa erehab okanye umsiza ngokumyekisa ngendlela ozomsiza ngayo ukbhema ayeke ukbhema ngicela ukuthi emva kwalokho awuzama ukumtholela anything angayenza noma ukuthi clean jared kwakho khona lapha vela abeingane lapha ekhaya noma ngathiwa yini noma umsebenzi ukuze akwazi ukuthi asebenze ahlale kahle endlini ngoba uthi umfowethu umelusi ukuba selokushini ukuba sekhaya engenzi lutho yikho kumholela ekuthenini agcine esebhema kakhulu because nalokho kuyamstress ingane yakhe akakwazi ukubekezelela ukuthi ingane yakhe iyakhula endeni uyabhema nayo isikhathi sihamba siyaguga njengamanje uyayibona into le njengoba ezalwa 1995 nje useyobamba u30 manje umuntu akabamba u30 sokumele ukuthi abe nomuzi abe nekhaya nonkosikazi nezingane yonke into yakhe ibe right so bafowethu siyacela ukuthi makuthi ukhona umuntu ofuna ukulula isandla akasithinte thina lapha kwaphungalenja so sisimtholela umuntu ofuna ukumsiza umfowethu lo umelusi igama lakhe owamavuso utholakala la eThepisong la kukhona nje lokushelisho kuthiwa ke imnandini angithi mfowethu so makuthi khona umuntu ofuna ukusiza bafowethu sacela axhumane nami axhumane nathi kwaphungalenja TV sizobe sesimthatha lo muntu loyo straight to la kutholakala khona lo muntu afuna ukumsiza so siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise mfowethu ngicela ukubuza la ukuthi lento le uma ngabe kuthiwa khona umuntu osafunda othanda izinto ngalendlela ukuthi stage simbambe ngoba bafowethu abaningi lento bahlulwa istage to the stage sikwenza ukuthi utataze libe netatata ugcina usubhema nezinto ezingekho right ungathini emuntwini wakaza ayithinte lento but othanda ukubhema othanda ukugroova ungathini kuwe yo mina ngathi angaqalisi like ukuchubeka ngezinye izinto angakazizwa lezi yakuzo aqine or ifaka akangenanga nakuyi1 ahlala njalo ya ukuzwa nje uyitaste yiyo nje inkinga uyitaste nokuyitaste angibuzosola serious so nami into engifakile ayukuthi maybe ngine stress or ngibona ini situation asendlini or ina endlini uyangiphathe kahle yonke into uphapha nje kwasestradeni nabangani ngayitaste saqina mayisibhema kakhulu vele ngegroup njalo sahlangana sayibhema utholakala ukuthi mayeso yagula mango senhlangana seNigeria nazi ngiphethwe into so banitshela kantanazi nibhema lento leso so anzoyibhema for isikhathi esingaka ngeke wanzoyibhema 2 weeks landelana every day ulala ngayo ngeke ulalo ngiyibhema sejwayele uyangena egazini sejwayele nginokubona mina niphethe umjovo abafowethu bephethe imijovo abanye bephethe ezinye izinto izikanti imjovo eyani ni lapha nini shuthi yakulapha nex sifaka yona iNyaope emjoveni si inject kanti iNyaope yini powder noma amanzi ipowder abanye shuthi kahle siqale kanjalo sonke yabo izolo mawubopha izolo nje grand mara izolo le week local or skets ngoba kumele ngibe strong of iNyaope strong thatha leyo zolo leyo uyayibopha kahle ufaka ugwayivika ayibophe ngerizla and then bese uthela iNyaope le powder phezulu kahle nje ilingane kahle bese uyarolla then uyayibhema mayibhema manje uyayivalela nje kahle until uzwe ngathi amoya maybe ngisoyaphela uyikhiphe esifubeni qina kutholakala sekungena introduce ama method amasha uyibhema injection nani into bezisebenziswa le organt na qalo uyi1 fundisa umunye kanjalo sebaqwayele manje abantu abayinjector umkindawo manje imjovo nithola kanjani imjovo ayithenga echemist ethengiswa last year ngikhosho unyaka or 4 years back kungene enye campaign ka government Department of Health shuthi bathini bona ba preventa ukuspreada iHIV ngomjovo yes ngoba abantu makangana mjovo khona uyoboleka umjovo komunye
osebenzile ogulayo angamtshela ukuthi uyagula amnikeze umjovo nobona bafuna ukuthi abe nowakhe at least abe safe from the HIV since abhema amnikeze lo mjovo ukuthi angashiri nabanye imijovo ahlala nawo wakhe bayaza every Wednesday banikeza ama-gens abakhona bayabanikeza imjovo yini government Department of Health. Nginekhadi lakhona shuthi ikhadi lakhona likhulumela maybe like mawubanjwa amaphoyisa or something ilibhali igama lakhe lo muntu lona ophethe leyo campaign negama lakho namafoni number wakhe shuthi libhali ukuthi lo muntu lo une right yokucarry lezi zinto lezi it's part of the HIV prevention or campaign mina ningifonele manithola likhadi onibamba lo muntu ngalezi zinto bangifonele abatshele so nabo bangachecka ikhona into ekhona vele nabo bayazi amaphoyisa khane bazokuyeka mawunganalo lo khadi uyaboshwa for ukuphatha lezi so kusho ukuthi iNyaope kahle kahle semthethweni ayikho so kuyikulekelela uthola ngayo uyaboshwa mara government wabona like ama case wabantu abaphathwe iHIV bangakazi balala nomuntu phathwe iHIV ungakazi walala nentombazana yizo lezi ithola ngami umjovo mina ngina-AIDS ngumjovo na ujovo so ne-AIDS awukazi walala nomuntu mabakubuza mabakutesta boneza uya-HIV sex no manje ithi ithatha umjovo ayabona baningi abantu abangena ngalento le singastopha kanjani omunye nomunye kumele abe nomjovo wakhe isolution yabona babone ngathi it's best ukuthi bastope leyo nto I'm sure njengoba bayiqhubeka bayabona maybe rate ukuthi yehla no kuyezwakala melo simfowethu siyabonga kakhulu yimapha amagama okugcina ongafisa ukuthi ke usizakale ngawo ongafisa ukwashiya nje kubantu mina mputo mshuthi like sengikhulume nenhliziyo yami yabo ngiqedile mara manje kunzima ukuthi ngithi ayangibhemi namhlanje ngiyahlala izigezele enhlaleni yokunzima unzima so how do you feel uma ugezile ngithatha manje ngiyogeza manje how do you feel ngiba ne confidence shuthi ngiba yimi ngiba nokungena ebantwini angisasho ukuthi like ngiba free mangagezanga ngiyazibona nami ukuthi ayikho right noma ngicabanga ukungena somewhere noku-avoid nje kwenye indawo ngoba nje ngeke ngizithole nje phakathi kwabantu ngisona khona la ngibona khona impoqo kumele ngidlule la ukuthi ngingene kuphi nami ngithanda hayi ukuthi ngibona ngathi ku right ubaba kuzala yena kuphi ushwenile umama khona no siyabonga kakhulu mfowethu bafowethu siyabonga kakhulu sacela ke izandla ingane zakwethu inamba ke sesitholakala kuyona 072 2020 119 iyona ke inamba esitholakala kuyona bafowethu inamba seoffice musithinta kuleyo namba noma isikhathini silongikhuluma ngosizo umelusi ke igama wamavuso umfowethu so siyabonga kakhulu bafowethu sicela ukuthi ke nisize uma kuukuthi ukhona ongasisiza ngakho umfowethu ukukhathele lento akasafuna ukuphinda aqhubeka ayibheme lento ukhathele so sicela ukuthi ke nisize bafowethu nilula izandla baningi abafowethu esinabo nathi siyahluleka siyafisa ukuthi ke njengoba sibahambela sibaphathela ukudla sibaphathela izinto efana lezi kodwa amandla bafowethu asinawo ngoba asinalo uxhaso siyimele sicela ukuthi ke mangabe khona umuntu ofisa ukuxhasana noma ngani usixhase then ke noma ukudla sizokuthatha lo kudla sikupheke sibaphakela abafowethu masiqeda uxoxa naye ngoba egcineni kumele ukuthi umuntu adle umuntu agqoke umuntu ageze abe right so siyabonga kakhulu nganza kwethu uNkulunkulu athela umusa nisale kahle siyabonga kakhulu until next time mfowethu sithembise ukuthi usizo ngalithola uzozama ukuthi nawe ushintshe ube right awuthembisa abantu ngiyathembisa shuthi angenzeli umuntu like ile point enguyo manje ngizenzela mina akunamuntu uthi hayi mane uyabona sonjani kumele uthole usizo angiphusha ngiyazibona mina shuthi enough seku right into kahle like into le mawufuna ukuyeka kahle for good kumele uzijele wena ungabi nomuntu ozokujela ukuthi iyakuphi ini akuforce wena uzihlelele ungakabi ready mawubuye uzoqhubeka ngoba bongaka sijeli mina nguleyo point utype udomino seku right hayi seku right mfowethu
ayisuku right manje. No, ayikho inkinga mntaba basibonga kakhulu ukuthi nje ube nathi kulolu hlelo lwethu lokuqeda abafowethu nenhlupheko ngoba akukho mnandi ukubona umuntu wakini bafowethu ephila impilo engekho right. Kubhlungu kakhulu nakuthina so siyacela na kwi-government ukuthi ilule isandla ke isichase ngoba ekugcineni sifuna ukuthi ke abafowethu nabo basizakala lezi zinto abafowethu abanye abafowethu bangena ngestage abanye bangena ngokuthi basezingane ingane ayikwazi ukuyicabangela so angithi umuntu umelale nomuntu o-under age uyaboshwa leyo muntu olale naleyo ngane ethola ukuthi under age uyaboshwa bafowethu anibabekezeleleni ke abantu abathatha inqumo bethathiswa ukuthi basebancane so nizama ukuthi nibabekezelele ngane zakwethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise nisale kahle thank you very much siyabonga.